Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke wenze nje kulungile-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ungacindezelile ibhathini usubscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke limnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi ube sethubeni lokuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizolungisa nazo ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Kuze ungakuphutheki lezi ndaba kwenza njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini usubscribe njengamanje. Udaba lweselona-ke namhlanje kulesi daba-ke olesihluku-ke laphana-ke ey'ngena-ke zithi-ke ujabule-ke umphakathi-ke intombazane ibulala inkabi ibisatshwa emphakathini. Lesi sigameko senzeke ezintathakusa zanamuhla endaweni yobumnandi lapho le nkabi ifike khona yavukwa ubuqhwaga bayo yashaya omunye ubhuti ngempama obehamba nosisi bakhe. Ingxabano isuke ngokuthi atshele le nkabi itshele lo bhuti emehlweni ukuthi mase ihamba izohamba nosisi wakhe oyedwa iyomlala. Lo bhuti wathi, mfethu, akukhulunywa kanjalo. Ushayelwe leyo mpendulo kube sekusukuma udadewabo omncane oneminyaka engu-22 ephethe iglasi ebigcwele iwayini. Wathela inkabi emehlweni ithe isasula amehlo yabe intombazane imkhwahla ama-balls amasende kabalili. Yawela phansi inkabi yathola ithuba intombazane yamushuka wona amasende aze aqhuma yafa inkabi. Amadoda akade ekhona kule ndawo yobumnandi athe asabile ukulekelela intombazane ngoba lo mfo ubeyingozi if akafanga kade ezobazingela ngamunye ngamunye. Njengoba ngenyanga ephelile yafika komunye umuzi kunomsebenzi yachitha umqombothi yathela nenyama ngehlabathi. Akekho owazama ukulwa naye kuleso sigameko. Kusize kona ukuthi isibhamu asingeni ngaphakathi kule ndawo yobumnandi. Usho ukuthi-ke inkabi ibingahlomile-ke laphana besingekho isibhamu bisatshwa-ke le nkabi kakhulu. Mina ngicela phezulu uma usho lwakho ukuthi wena ucabangani ngalokhu udaba-ke lolu bese wenze ulungile nje ungixhase ungaphuma ucindezelekile ibhathini usubscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke limnyama-ke leli kwenza ukwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke shesabhe ngizolungisa nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.